Ngiyabonga kakhulu kaNkulunkulu ekuseni ukuthi ngilapha ngicebo likaNkulunkulu. Nelami icebo bengiyinike khona la. Ngiyabonga ngabazalwane ekuseni ukuthi nizohlanganyela kanye nami kuleyindlu. Khona ngike ngifike kodwa ngizwa ngokungemuhle kodwa namhlanje ngize ngokuhle. Ngifike bazalwane masifihlwa ihlobo nemndeni la kule ndawo. Namhlanje ngifike ngokuhle kuzobongwa unyaka ogogo nomkhulu. Ngugogo-ke bazalwane. Ngugogo nje ngokuzalwa, ngugogo nginabazukulu. Angisiyena ugogo ngenxa yezimo cha. Sengingugogo vele. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu lelithuba uba ngifikela bengingenalo ulwazi bengingaqondi kodwa ngiye ngakhonza nje omunye udade owumakhelwane wami ngale wakwamoya wathi hhayi asambe ngoba wusuku logogo. Ngiya-understanda kwesinye isikhathi into uma ungakayilindeli inyama iqala ikuphikise. Amen. Iyaphika inyama bazalwane bese kufika ukuthi ijwayele ukwenziwa njani inyama ijwayele ukwehlulwa. Haleluya. Kodwa bese igcine ekugcineni iyathoba. Ngoba inyama bazalwane idinga ukwehlulwa. Ihlulwe umoya. Ngoba umoya unamandla kunenyama. Haleluya. Ngibonga ukuthi-ke bazalwane inyama ingangicindezeli ingitshela iy'tori ey'ningi kodwa umoya usuyavuma ukuthi ya uma uDavide ethi ngajabula. Haleluya. Wayesho izinto ey'njengalezi ukuthi phela awujabuli ngoba ubona amakhekhe awujabuli ngoba ubona inyama kodwa ujabula uma kuthiwa asiye endlini kaJehova bese inyawo ziyavuma ukuba semasangweni. Haleluya, ngoba leli sango bazalwane akusilona elokuqala, akusilona elokugcina, kodwa yisango lokungena. Haleluya. Inhliziyo yami iyabonga bazalwane, nginethuba nelinye ngiphila kodwa angikaze ngiphile kamnandi. Niyezwa bogogo. Hhayi impilo ayikaze ibe mnandi akufuni ukuqamba amanga. Kusukela nje ekuncaneni kuze kufike ekudaleni angizange ngiphiwe izinto ezinhle kodwa ngaphiwa nje izinto ezinkulu eyidinga ukuthi uyithwale uyithwale ungabaleki ngahlala-ke bazalwane ngangabaleka noma isimo sasinzima uNkulunkulu wangigcina wangigcina esimeni esinzima um ngadlula nje entweni ey'ningana enzima ngadlula nasekukhuleni Haleluya. Manje ngakho nje makukhulunywa ngokuthi yithuba lokubonga ngivele ngiyibone kubalulekile ukubonga leli thuba ngoba nami bengingakazi ukuthi lo ufica yini ngikhona. Le nyanga nje kaDisemba ah ngisuka kude bazalwane nezimo ezisindayo. Angizange ngiyibone ezimnandi. Angizange ngiyibone enoshukela. Kodwa ngabona ubunzima. Kodwa into yinye uNkulunkulu angisiza kuyo ukuthi angibambelele emphethweni. Haleluya. Ngalingisa intombazane yayigulile. Igulile iminyaka eminingi. Iminyaka ewu-12. Ingasindi. Kodwa yakhalela ukuthi noma isixuku singaka kodwa uma ngizothinta nje umphetho nakimi bazalwane kunjalo angikhathalele yona ingcebo eh nokuba ube nezinto ezinhle kodwa ngikhathalela nje ukubamba umphetho wengubo kaJesu ekuseni egameni likaJesu siyabonga bazalwane ukuthi siyathemba ukuthi sesizogoqa unyaka ngoba sesifike kule date Haleluya. Nathi besingazi ukuthi sobe sikhona ngonyaka ozayo. Selikhona leli themba lokuthi hayi sengathi ngizoba khona ngonyaka ozayo. Yathi inhliziyo yami eh angifuni ujabule ngami sathane. Eh ngizokunqunda. Washiya ingane zathi ngizokunqunda. Ngathi ngizokunqunda ke sathane. Manje sengiqala izinto ezintsha zonyaka ozayo. Ukuthi ukho uyaphela noma upheli kodwa ngiyakunqunda sathane. Inkosi yomsake ibusise. Amen. Niko ngapha, niko ngapha, basinthintane kanje.